Ithi iBhayibhile xa ethe wabonakala uYesu thina sofana naye. So sivele siyafa ukhona uYesu and ufana nathi ngoba kutheni siyakholwa. Amen. Haleluya. Kuthiwa yintoni benkuxela kangaka engabonakaliyo thina siyakholwa ikhona and iyabonakala. Amen. Haleluya. Amen. Asihambeli ze sihambe into etheni esikholwayo kuyo. Amen. That is why abantu behlabathi bathi aba bantu ngamakholwa. Amen. Haleluya. Amen. Because thina siyajonga njengamehlo sibonge yintaba le and ayinoqabeleka but because sikholwa sivele siyiqabele singekayiqabeli. Amen. Haleluya. Amen. That is why sithi babe sivele sivume iingoma zokweyisa singekaqala emfazweni ngoba sitheni siyakholwa. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ithi babili u-Elisa phaya wayehamba hambe eshumayela babuye bayolala babeshumayela babuye bayolala ngemini bantu belele elisa indlu irhawuliwe bangaphandle sawubulawa ngoku amen. Amen. Indlu irhawuliwe lutshaba sawubulawa ngaphandle sizawuthini vuka sulala amen. Amen. Ithi babili wathi uEliya ndiyacela Thixo ndithandazele isicaba sam uba ukho usivula amehlo sizawubona abantu abangaboni because sibolutshaba olusongameleyo. Amen. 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 Yini babili uThixo nyanyani wavula amehlo wesicaka isicaka sabona abantu abangakuthi baninzi kwedlula abantu abasichasayo. Amen. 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 That means isicaka satsho naso sakholwa ukuba abantu bangakuthi baninzi kunababo. Amen. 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 So thina sinoThixo omkhulu ophile ngaphakathi kunathi ongabonakaliyo ngemehlo lenyama. Amen. Thina esikholwayo ukuba umkhulu ongaphakathi kunathi kunalo Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngento sebekwaziyo uba awunanto. Haleluya. Amen. Wena yazi uba ndiyakholwa uba ndinezinto zonke xa ndikuYesu. Haleluya. Amen. Ngoba uPetros uthi uthi uPawulos mna ndinako konke ukwenza zonke izinto ngoYesu. Amen. Ngondomeleza. Amen. Into ebangela uba asho uyakholwa. Amen. Haleluya. Amen. Amen. So if ungahamba ungenakholo uzoba nentandabuzo uzoba nokoyika and usathi uzokubamba ngantoni ukoyika. Ukoyika, amen. Haleluya. Amen. Athi uba wangena phaa udibane nengxaki. Amen. Uba indlela usengxakini. Amen. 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 That is why ke uDavide ke yena ke noba ndihamba emfuleni othulile andoyiki. Amen. Haleluya. Amen. Into yokuqala leyo. Amen. Uthando yibubi.